Estu ekuhambeni kwami fisa konke kwami impela yiko kuze kube phakade mina ngihlale naye ufisa kwami konke impela kuyiko akusho mina kusho uXoli mntakamncoko. Sawubona mlaleli wohlelo iSound Doctrine Hub khona la kwiVuma 103 the adult radio for the young at heart. Mina nginjwayelo ngudidi Nkosi. I'm your host ngihambisana nomhlobo wami ubaba uKhoza nginjwayelo ngamasonto siba nawe siyibamba ngazo zombili ifudumele from kuDaviola Mfokaramputa olbhekise amabombo lapha eSynic umusafisa ukumbona. Siyabonga Mfokaramputa usebenzile namuhla nginjwayelo uhlala wenza umsebenzi omuhle kakhulu. Bakhoza sawubona mfowethu niphile kahle namuhla. Siphile kahle kakhulu indle inkosi siyayibonga ngomusa wayo isiphatha kahle singafanelekile inobubele inesineke singayaphi masisuka kuyona sibingela umfundisi sibabingela abalaleli siyabonga uNkulunkulu sesikhona. Sikhona impela mina nginawe la studio bakhoza bese lapha kwi-technical team yethu sibe nenkosazana uAnele Kamhlongo. Sithi sawubona mlaleli nawe lapha kwi-Sound Doctrine Hub Facebook page yethu. Uma wena ke ungakazi ungene kwi-Facebook page yethu siyacela ngena kwi-Facebook page yethu iSound Doctrine Hub. Wenze njalo phela lokho kufanele okuhle kakhulu lesicelayo siphinde sikuncoma uma ukwenzile ukusilandela uphinde usithande uyazi ke wena ukuthi kusilekelela kangakanani kwenzeni lokho. Sound Doctrine Hub Facebook page yethu uma wena ulalele lapha kwi live stream yeVuma siyabamukela nawe namuhla babukhoza. Ngiyafisa ukuthi sikhumbuzane ukuthi lolu hlelo as much as lushayelwa yimina nawe emkhathini sinama partners angasukumi phansi ayiwona abaleke kakhulu kulolu hlelo okuyilaba esihlale sibalalele babukhoza bahlale belalele abalaleli ama partners wethu amakhulu kakhulu. Ngakho ke siyaye sithande ukuthi babe ingxenye ngokushaya incingo, baba ingxenye ngokuthumela ama voice note, baba ingxenye ngokuthumela ama text messages throughout the week, babuze imibuzo, bacele basuggest ama topics. Bheka nje last week kukhona umlaleli uSisprel noma Mphela ngaze ngimbone kodwa ke ivoice yakhe yasho ukuthi umuntu osekhulile enkosini impela obe nokukhathazeka kakhulu ngendlela thina mkhathini mangithi thina ngisho thina esiphilayo namuhla ikakhulukazi ngestress ukuthi indle emnyama esispenda ngayo nangendlela esenza ngayo imgcwabo and all of that. Ngicabanga ukuthi into enhle leyo mkhathini mangithi isho enhle ngisho topic enhle leyo because njengabantu bakaNkulunkulu sifa imihla namalanga, sifelwa imihla namalanga. Kwesinye isikhathi senza izinto ngemingcwabo esingazazi nathi sibone sezenziwa nje, sikhule kwenziwa njalo noma sibona omakhelwane benze njalo sesiyakwenza nathi asazi noma kulungile noma kulungile. Kwesibili sibona indleko abantu abangena kizona kakhulu kulungiselela umngcwabo. Kuhle phela mkhathini ukuthi umuntu wakini angasekho noma uthandiwe engasekho kuphume enhlizweni yakho kumenzela menzele ngendlela inhliziyo yakho ivuma ngayo, but at the same time kuba kuhle phela ukuthi silethe nale balance ukuthi kahle izwi lithini ngabantu abashonayo nanoma lingekho specific ngemingcwabo and all of that, but there's a lot that iBhayibheli likusho ngabantu abashonile ukuze ke nathi sibone ukuthi qhazalini esingalibamba ekugwemeni izindlela noma ama temptations ukuthi abantu abashonelwayo bangene ezindlekeni, bangene ezikweletini, abantu bangene ezikweletini kakhulu ngomngcwabo. Eminye imingcwabo namuhla mkhathini esihambayo awazi noma kusemgcwabeni noma kusemshadweni khazi awusazi ukuthi yuphi la kuspendwa khona kakhulu emgcwabeni noma emshadweni. Ngiyazi abaningi
bangena ey'kweletini benza umshado bese bangena emshadweni sebaney'kweleti egcine kungasemnandi. So angazi-ke laba benza imingcwabo ebizayo ukuthi nabo basala bakhokha iy'kweleti umuntu bemngcwabo usehambile or what, I don't know. But just to bring a balance into that whole thing, iloko engingafisa ukuthi sikhulume ngako namuhla. Wena-ke mlaleli lapha ekhaya siyakubema-ke nawe ukuthi ushare i-experience yakho, izifiso zakho, nokuthi ngokwambulelwa kwakho izwi lithini. Na kunezinto mkhathini esingeke singene kuzona kakhulu ezamasiko, ezama-culture, ezimikhuba and all of that. But namuhla I think generally sizokhuluma general ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini ngokufa nomuntu efile, nokuthi mhlambe we've got life policies and life cover, so kuyizinto ezilekelelayo ukuthi masekushona umuntu singenamali siyakwazi ukuwithdraw kuyona and all of that. But kunale life cover ebaluleke kakhulu kunayo wonke ama-life cover. Ungathatha i-life cover yama-million ukwenza umngcwabo, ingakusizi leyo life cover la uyakhona ngale kokufa. Sikhulume ngazo zona izinto ezifana ngalezo emkhathini. Kepha-ke ngenjwayelo ngaphambi kokuba sikwenze lokho, asicele umdali ukuthi abe nathi emkhathini. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ngezwi lakho athi uPawule leyokuhlakanipha okuholela insindisweni kubona bonke abalilalelayo ngamandla kaNkulunkulu. Siyakubonga ukuthi uzivule amehlo khona sokwazi ukubona uKristu njengegugu lokugijimela kulona sibambelele kulona. Ngezwi lakho sisindisile futhi wasenza sahlakanipha ukuze singazukuba yigqila zemthetho yabantu nezinqubo zasemhlabeni eziningi zaze isuka ezinkolweni eziyize ingasiliqiniso nakuma superstitions abantu abangakholwa basuke benawo. Siyathandaza Nkosi ukuthi thina esesikwazi esesilazi neqiniso osusambulelile nezinto ezenzekayo uma umuntu efa, izinto ezingenzeki nxa abantu sebefile, sihambe kuleyo nkululeko singathi sesikhululiwe bese siphinde sithola amajoka abantu abangakabi nalo ulwazi. Senzeke njengabantwana bakho si-enjoye i-freedom osinikeze yona kuKristu. Sihambe kanjalo khona nabanye bezobona ubuhle bokuba nolwazi oluvela ezulwini nenkululeko, lolo lwazi oluyilethayo empilweni yomuntu, inkululeko from isono, from ukwesaba ukufa, from ukwesaba ukwahlulelwa ngenxa yezono zethu. Sesazi ukuthi zakhokhelwa, sesinekhaya ezulwini amagama ethu abhaliwe, noma singafanelekile kodwa songena embusweni wezulu. Nakho konke okuhle osenzela khona Nkosi sisasemhlabeni sikunikeza lonke udumo. Sisize masisakhuluma sinikeze ukuhlakanipha, sikhulume ngendlela eyakhayo ewusizo neletha udumo kuwena. Sikhulekela lezi zinto egameni likaJesu. Amen. Amen. Njengenjwayelo siyamukela wena usanda kuvula umsakazo wakho. Khona la emsakazweni ivuma 103, the adult radio for the young at heart. Uhlelo iSound Doctrine Hub. Mina ngudidi Nkosi, I'm your host. Ngihambisana noBaba Khoza umhlobo wami. Wena mlaleli siyafisa-ke ukuzwa uvo lwakho negalelo lakho lapha ku-073 709 1991. 073 709-1991 noma ukhulume nathi bukhoma khona la emsakazweni sithatha ucingo lakho ku 086 1010 300 noma lapha kwi-Facebook page yethu iSound Doctrine Hub Facebook page. Asizwe-ke mkhathini ukuthi uSisPearl enondodana wakhe u-Andile ubethini lapha last week. SisPearl sabona, siyakwamukela. Ngiyethemba nibe nosuku oluhle. Hayi nathi sibe nosuku oluhle no-Andile indodana sesikhona ukunilalela. Bengifisa nje ukuthi ngelinye ilanga sike sixoxeni ngendaba yokushona komuntu, njengoba ngichaza ngithi nje kuhlukana komphefumulo nenyama umuntu uya la esebenzele khona, either eHades noma in heaven. So-ke sisuke sisekhona isidingo sokuthi umngcwabo sithatha isikhathi ukwenza, sakwenza izinkulumo kade umuntu ehambele sefike la ekhona. Ngibona kukuhle nje emaSulmaneni uthola ukuthi umuntu ushona namhlanje
angcwatshwe namhlanje before 12 sebeyamngcwaba eshonile sebeyamngcwaba after lunch. Akukho indaba zamamochwari angazi ukuthi bona benza kanjani. Okunye-ke ngifisa ukubuza ukuthi ngabe kwaqedwa yini mhlambe kubantu abebekhona ngalezo yikhathi ngama-70s late 70s kuyoqala ama-80s bekuba khona sikhula nje siseyingane sibona emakhaya kakhulukazi la umuntu engcwatshwa khona egcekeni uthola umuntu mengcwatshwa namhlanje meshone namhlanje uyangcwatshwa ngakusasa or nge-third day mhlambe sekuqoqene umndeni abakogoli hayi babengalindwa ngoba wayefika umuntu esezophonsa itsheke ngaleso sikhathi azothola ukufika ngaso. Kodwa nje isidumbu sasihlaliswa lapha ku-roundavale sibekwe phansi kuthathwe usawoti orafu ufakwe nje eplastikini ubekwe phezu kwesisi sakhe njengoba bembuzile lapha ngazi ukuthi essence yawo yini kodwa engicabangayo ukuthi babenzele ukuthi mhlawumbe umuntu angashesha abole. Kungekho indaba zomasingcwabisane zingekho indaba zoma-death certificate kwakhona indiya nje lapha eBulo lalidayisa ama-coffin enziwe ngamakesi katamatisi kwakuhamba amadoda nje ahamba ayolithenga abuye umuntu afakwe phakathi kube as simple as that. Ukudla kukhona akukho kodliwa kokhishwa amathanga engadini kwenziwe kuhlanganiswa nempuphu kwenziwe ijingi mabe ngekho utshwala bukho khona amadoda ambayo umuntu angcwatshwe kuphele nje kanjalo. Hayi ngicela ukubuza ukuthi le indleke engake sesangena kuzona leya simplicity yaxoshwa yini. Ngiyabonga mina. Thank you. Usho njalo uMam Pearl ehambisana nondodana wakhe uAndile. Mkhathini she covers a whole range of many things. Engicabanga ukuthi ngeke sibe nesikhathi sokuthi sikuphendule number 1. But okwesibili zezinye zezinto ayithintayo amasiko nje wabantu noma isiko mpilo labantu i-custom or i-culture nje abantu abazidevelopele yona bebephila ngayo ngaleso sikhathi. Ezinye izinto there are economical factors and all of that. Engicabanga ukuthi mhlambe kithina kumele sigcile kakhulu ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini ngomuntu oshonile. Nayi into Mkhathini engihlale ngikhuluma njalo emgcwabeni engikhumbuza abantu. Umuntu mephefumula kokugcina instantaneously ngaleso sikhathi in a split second uvula amehlo akhe la azospenda khona ingunaphakade lakhe ofele enkosini umephefumula kokugcina whether kusesibhedlela whether kuyi-car accident whether usekhaya noma ukuphi la phefumula khona kokugcina ingelosi ziyamthatha ofele enkosini zihambe naye zimise esifubeni sika-Abrahama if we take i-analogy kaLazaro nesicebo kushuthi uyahamba uye ezulwini. Bese umpostoli Paul athi ukungabibikho semzimbeni leli dokodo esihlala kona kusho kuba sebukhoneni bukaNkulunkulu. Aphinde umpostoli Paul athi thina esikholwayo asingakhali njengabangakholwa ngoba siyazi ukuthi laba abafele enkosini umphefumulo wabo usezulwini noKristu uthi mhla ebuye ezolanda ibandla lakhe eze nako. So kune evidence eningi eBhayibhelini noma ezwini likaNkulunkulu esikhombisa leyo evidence ukuthi umphefumulo womuntu ofele enkosini unoKristu. Incwadi yabase-Efesu uyasazisa kahle mhlophe ukuthi uNkulunkulu uthe mevusa uKristu kwabafileyo wasivusa naye wasihlalisa on the right hand side of isihlalo sika. So kuningi ubufakazi sibone ezwini likaNkulunkulu. uNkulunkulu uthembekile, izwi lakhe singalithatha njengelithembekile. The opposite is also true. Uma ungafelanga enkosini, ungenabo ubudlelwane noNkulunkulu through uKristu, uye hide sisambona isicebi uLazaro mehamba isicebi naso siya la siyakhona. Lento yokuthi usazovuka noma usazonxuselwa ukwazi ukuphuma whether abafile noma abaphilayo into engekho ezwini likaNkulunkulu asiyiboni throughout. Naku okubalekile
ukuthi ngosuku lomngcwabo kuthiwa kuyiwa emngcwabeni kaBaba uNkosi, but uBaba uNkosi is the only person ongekho lapho. Nize emngcwabeni wami mina ngikho kade ngahamba ngaziyela la ngiyakhona, so lento eniyenzayo niyazenzela nje, anenzeli mina ngoba mina angisekho sengila ngiyakhona. I think that's a first point of departure babukhoza, because zonke lezi zinto mesizenza sithi sizenzela lo muntu ongasekho. Now mhlambe ngibe ebudedengu ngamnaka umzali wami noma ngangamnaka othandiwe wami esaphila, umzali wami ulala kumatrasi oyiskepe, ulala endlini yodaka ewayo enethwa imvula and all of that. Seyashona sengiyakhumbula ukuthi angimnakanga, sengiyamthengela ikhaskete ebizayo ene continental pillow, sengiyapenda la ekhaya masinya ukuthi abantu mabeze emngcwabeni bathole kubukeka kukuhle and all of that. Akasekho uma lesikhathi ephefumula kokugcina waya la eyakhona, so le continental pillow ayisamsizi ngalutho. Lo blanket obizayo kangaka ngihambe ngiyomthengela wona lapha ezitolo ngiyomboza lebhokisi lakhe, akasale enjoy, akusena sidinga, akusamsizi ngalutho ngoba ngahluleka ukumenzela esaphila. Ngiyaphila ngiyakhona. Njengesizwe simnyama sine value enkulu esibeka kumuntu oseshonile, whereas the reality ngokwezwi kaNkulunkulu akasekho lo muntu lona. Maningi ama-passage, noma uthatha uMshumayeli for example, uthi ongasekho usehambile, ngisho noma ubekuthanda uthando lakhe alisenamsebenzi, uma bekuzonda inzondo yakhe ayisenamsebenzi, akasanasabelo nokuthi kwenzakalani ngaphansi komthunzi welanga. Yena hambile, no coming back. Noma ungamthengela iContinental, noma ungamhlabela inkomo, noma ungamthengela ibhokisi elibizayo, ngokwezwi likaNkulunkulu akusamsizi ngalutho ngoba akasekho lo muntu lo. Ngicabanga ukuthi into ebalekile lemkhathini ukuthi sizwe asingathi senzela lo muntu, akasadinge lutho lethu, usela yakhona, akusamsizi ngalutho konke lokho. Okusho ukuthi uma sikwenza konke lokho sesizenzela thina, sesenzela nokubukwa abantu abaphilayo, singakwenzi egameni longasekho because akasekho izwi likaNkulunkulu. Now we are not by any means ukuthi sithi ngoba useshonile akangcwatshwe njengenja noma enja, asisho lokho, asikusho lokho. No, siyamthanda umzimba wakhe, siyamthanda, but asikhumbule ukuthi uyena kuphela umuntu ongekho kuyo yonke lento esithi siyenze egameni lakhe. Whether sihlala isonto lonke ngena imkhuleko, abantu benzani, siyabaphekela, siyabafida, noma yibona abaletha ukudla rubenzani, sisenza umshado omkhulu, idekho engasukumi phansi, asenzeli yena, siyazenzela thina nokubukwa abantu noma labantu abezayo ukuthi bona babe comfortable. Yena indlu yodaka beyimnetha nombhede weskepe lo behlala kiwona, so uphumulile kona lo mshado eswenzayo, he or she has nothing to do with it. I think it point lokuqala lomkhathini. But njengoba ngisho-ke laba baseGoli notshwala namathanga nani namahewe and all of that seyisikompilo lelo labantu. Usikompilo liyashintsha mkhathini, izinto bezenzeka ngayo ngama-50s asenzekanga manje ngama-70s, okwenzeka ngama-70s manje ngama-90s akwenzeki. Na i-COVID yafika, umuntu beshona namuhla angcwatshwe a few days later, ngcwatshwa abantu abawu-20, kungabi nemlindelo, i-funeral service ibe just 1 hour emathuneni. Kusakwazi ukwenzeka yini? Isikompilo leso sikhathi bekuyisikompilo le-COVID. So and lento zamasiko nani beziyephi bekwenzakalani ngaleso sikhathi. So all I'm saying ukuthi usikompilo liyashintsha,
kepha izwi likaNkulunkulu limile alishintshi. Ila ngifisa khona ukuthi ifocus enkulu namuhla siyibeke ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini. However, asimvaleli ngaphandle umlaleli ofuna ukusho ukuthi yena ngangakubo benze njani, bona ekhaya benzani, novo lwakhe ukuthi lithini. Asikhumbule emkhathini imisebenzi ayikho, imali ayikho, sifaka ipressure ikakhulukazi thina esindisiwe, sifaka ipressure enkulu kakhulu kwabanye abazalwane nabantu abangenamali, bagcine baye komashonisa, bangene ezikweletini ngoba nabo befuna ukubukeka emphakathini njengabantu akade bethanda othandiweyo wabo, kepha bathi shi ezikweletini kugcine kulukhuni la ekhaya. Asizwe emkhathini ukuthi simsiza kanjani umuntu osefile, you know, ophilayo. Ngiya-understand simsiza ngalendlela ngeyidingo zakhe ngokwezwi likaNkulunkulu. Umsiza kanjani umuntu oseshonile, osephefumule kokugcina, esela esebenzele khona noma eyohlala khona emunaphakade lakhe? Ngathi isikhathi esiningi izintathu izathu uyayibala ezinye zazo zenza abantu bafake imali ezinkulu emngcwabeni. Omunye usuke nalomqondo ukuthi ufuna ukum-honorisha lo shonile, ufuna ukumhlonipha, amazise. Kubalulekile lokho kusho umfundisi ukuthi akakhumbule ukuthi akasekho to enjoy leyo limousine nalelo bhokisi likanokusho, kusela umzimba wakhe nje yena, akukho sukumenzela khona ngokumngcwaba ngendlela eneyindleke ezinkulu. Omunye ukwenza because of abantu njengobusho. Nami ngifuna bangibone, ngifuna basibone la ekhaya ukuthi asive sewohluphekile nje, ngifuna babone itende nedeko nokudla kuzoba khona. Akhona amavesi asiyala ngeinto enjalo. Izaga nje chapter 29 verse 25, ukwesaba abantu kuyibekela ugibe, kepha wethemba usimakade uyalondeka. Mawuzophila ngokusaba abantu nokufuna ukujabulisa abantu, uyifaka wena kwi-trap. Usuyibalele mfundisi le trap nje yeyikweletu, umuntu angena kuyona ngenxa yokusaba abantu. Kodwa khona i-trap even worse uJesu akhuluma ngayo kuJohn 5 verse 44, ethi pho ningakholwa kanjani nisadumisana nodwa, ningalifuni udumo oluvela kuNkulunkulu okuyena yedwa na? Lento yokusaba abantu igcina ivimba abantu ukuthi bakwazi ukuzensindisweni. Uyasaba ukuthi abantu bazothini mangithi sengisindisiwe, ngisahlabe senginjani. Ukuphila ngenhliziyo ehlezi ibheke ukuthi abantu bathini, ugibe lolo, iyabambezela leyo nto, fana nje thina nje abazalwane siyigwema. Bese le group yesithathu umfundisi le abayenza imingcwabo ngoba besanethemba lokuthi mangenza okuhle noma ngabe kuthiwe ngimdelele saphila, kulungile kuzongizwela manje njengoba sehambile, uzongenzela izinto ezinhle, ngeke aze angiflathela angiphanishe, nami ngiyamlekelela nje ukuthi la yakhona akafike ehamba ngezinto zakanokusho, nansi inkomo, nasi isikhumba yongena ngaso, uzama ukumlekelela. Ilo mbuzo obuza umfundisi ukuthi mkhona yini esingabenzela khona njengoba usushilo, akukho ngempela. uHebrews 9 verse 27 uthi njengalokho njengoba futhi kumisiwe ukuba abantu bafe kanye, emva kwalokho kube ukwehluleka. Sufile ungene kwahlulelweni same time, uye hayidesi okuyindawo yokulinda isihogo, iyafana nje naso nesihogo, noma uyezulwini. Ukwahlulela kwakho kwenzeka nje same time ufa. Ayikho enye into abantu abasangakulekelela ngayo. uPaul uma ekhuluma efanekisa ukuthi if kuthiwa uJesu akavukanga, ingabe then akukho ukukholwa kwethu. Verse 18 uthi if kuthiwe bekunjalo, yebo nalabo asebelala beKristu ingabe babhubhile. Ukube kuthiwa ayikho indaba kaKristu ingabe siyabhubha. So umuntu mayefa uye kubhujisweni, same time mayefa engenayo uKristu. Sibalela isicebi uLuke 16 lo wesithi safi isicebi verse 22. Bese sivele sithi kuthe sesendaweni yabafileyo, seseyinhlungwini, ayikho in between, ayikho into abantu abangakuzama ngayo, abakwazi ukukhuphula ngezinto ezithize, abakwazi ukukulekelela. So ke umngcwabo awukwazi ukumenzela lutho umuntu osuke sefile. Make wafa nje, if ubukholwa usezulwini asikwazi ukuimprove leyo nto. If ubungakholwa usehayidesi asikwazi ukukhipha, usophinda uphume, uyophuma uyophonswa emlilo echibini lomlilo leyisihogo engunaphakade. Asithathe na umlaleli wethu oqala sikwamukele emoyeni, sawubona.
akabonga uJesu Ntambama Nkosi yami ninjani baba Nkosi yami ngakhona Siphilile baba Majola ninjani nina ngapha ephakeni mfethu uNkulunkulu nathi baba khona ngapha kwezolobhi Siyabonga baba uthini imvo lakho namuhla baba Majola baba kakhulu ukubonga uNkulunkulu ukuthi iqiniso lihlala liyiqiniso akekho oyoba namandla okubhubhula noma ngabe labhalwa 2 years ago namhlanje selisha kunjalo akekho umuntu angaliguqula kunezinto engingayibona zenzeka la ngaphandle emhlabeni ingithina abantu abamnyama ngasekwesizwe ngakhathanisa thina esethu khona lento samawala yonke into yethu isikhathi esiningi kuthiwa kuyashada kusebenza amawala kumengena emshadweni futhi beshada abantu kube khona amawala noma njengoba nisho mfundisi ukuthi inkulu imali abantu abayisebenzisayo mhlawumbe bayashada uma ubuza umbuzo ukuthi konje lokho benikwenzelani ebesifaka nanye nikhuluma ngawo ukuthi abantu babone impela ukwenzela abantu kwenzela abantu begcina kokusela nekwenete eyinkulu nanti-ke enye into ileya ngilimaza emoyeni ukuthi kushona ubaba la ekhaya noma kushona nje ilunga la ekhaya la kwenza umngcwabo kungcwatshwe ebese kuthiwa ama akwenziwa-ke manje inakhuzane akaze abatezi kanjalo bajabulela bajabula ukuthi uhambe ilunga la ekhaya manje intambama sekunekhathi kajatshulwa kanjani eyangidida angifuni ukuqamba manje ukuthi isisekelo sayo abayenzela ngaphansi kwelesekelo ukuthini ukwenza iphathi intambama adengcwaba ilunga lemndeni emini intambama bese nenza umcimbi wokubonga nibonga ukuthi lo muntu ohambile ukusho ukuthi bekufanele ahambile izinto esizenza ayizehlukile kakhulu okugcina ngibona imishado eminingi emkhulu bashada baye ngamabhanoyi phezulu beshada kodwa leyo mshado lasi baba ayisengayibona isikhathi emkhulu iningi layo lasesheshela zonke lezi zinto akhathaza kakhulu endlela amawala esinawo ayangimangaza kakhulu kodwa namhlanje simunkulunkulu isehlelibeka ngayo lisebenzisa izwi lenkosi ukuthi ungamthela kanjani ukhona umama ingubo enkulu menzeni ukusho ngomlomo wakho ukuthi uNkulunkulu akubusise usiyenzele izinto lento yenzayo siyabonga kakhulu lezinto sakathi nje ngaba khona abalekelela basizakale ukuthi ubusiso yenze usaphila yenzele umuntu usaphila umthengele menzele konke saphila sazi ukuthi leNkulunkulu akubusise bonke kakhulu baba lesibusiso ethi iNkulunkulu esibhekene nemindeni yenu kakhulu egameni likaJesu siyabonga. Siyabonga kakhulu baba Majola network noma bingenhle kahle kepha sitholile konke baba Majola befisa ukusenzela kona ukusho ukusikwazisa kona lento yama after tears akhuluma ngayo le lama after tears ngilizwa manje mina ngomfana sePitoli sibiza ama visinons. Who sees us? It's an Afrikaans sentence. It says "visin ons." Ubani osibonayo ngobe siza namakhula kwethu size nenqephu yethu wena owayibona ngoJuly kuphela sihlale nje lapha nomakhelwane bakho bayazi nje siyothatha over amagceke abo sikhipha amatshwala ethabizayo neziphuzo zethu ezibizayo sibiza ama-visinons. I think iyayichaza lento baba Majola ngobe asikwazi ukuthi ama after tears ngobe kusuke kungakhala baba Majola but I think nakhona yiyo lento yokwenzela abantu umkhathini kithina ePitori ngobe sibiza ama-visinons vele. But anyway into ezenzakalayo sithathe nangomunye umlaleli simuze ukuthi yena uthini ngalolu daba. Sawubona, siyakwamukela. Lele babukhoza babunkosi yabo makukhulunywa ngendaba yemngcwabo umngcwabo ngeke
ungathi imigcabo yamanje isiphezulu ngelinye izinga. Baze bababaze bancome bathi nje wow, kwaze wamuhla umngcwabo, kwaze kwaswenkwa, kwaze kwadliwa inja yeqhox, baze basho kanje. Hey, lento ukuthi yaqala ubani, ayi gas babukhosi babukhoza, ayi bakithi abasize Nkosi yami. Ngiyabonga uThemba idimu. Mkhathini iyona ke le ukuthi ubani osibonayo visinons, you know, makuzokhulunywa ngedeko, kukhulunywa ngamaqhox, senzela abantu Mkhathini, you know, yeah, anyway, ithina sibona njalo Mkhathini. Ngiyafisa ukuzwa laba abayenzayo Mkhathini basithinte lapha ku 086 1010 noma lapha ku 073709 1991. Kusichazela ukuthi wena wakwenza ubukwenzelani, yeah, what's the value kulekelele ngani, and kwashi iphakethe linjani, leyo mali mhlambe bingeke ikwazi ukulekelela mhlambe la ekhaya. Sikuthathe nawe emoyeni sawubona. Sanibona bamfundisi, ngiyanibingelela e-studio kwiVuma FM. Igama lami nguMenzi ngokade isibongo khona la eSikhothe eMtshezi. I-frequency engibamba kuyona ngibamba ku 104.2. So sihloko namhlanje lesithintile, ngiyasijabula kakhulu. Sibaleke ngendlela emangalisayo ngoba kufanelekile ukuthi siyabantu silazi iqiniso. Into eningi esikhathini samanje sezenzeka engcotshweni kwabantu nasemasikweni. Kube khona ukubona kuloko bengasafanele ukwenzeke nalokukhazi izinto esezenziwe esikhathini sanamhlanje. Lithi zikaNkulunkulu azikho ngathina, kunezinto engafanele ukuthi sihluphe ngazo. Ngingasho njalo nje namhlanje lamiliza ukuthi kunezinto engafanele ukuthi sihluphe ngazo. Kufanele ukuthi sikhule kaNkulunkulu, impendulo sithole kuyena. Ngoba uma ngabe sizofuna kithi sizoduka kakhulu. Asikubingelele nawe emoyeni sawubona. Sanibona njani Siphilile mfethu, sikhuluma nobani kuphi? Siphilile, ukhuluma noXolani wakwamkhize eOrafik. Khabazela. Yebo. Kodwa lento loludaba engikhuluma ngalo kuyinto eyenzakalayo, kodwa futhi oyayufane lemibuzo uma usufele wedwa engidlulile kuleso simo. Kuyisimo esiyenzeka kabhekana naso, bekade kumalume wami-ke mina wakuthi izinto ey'ningi bey'bhekene nami. So iyenzeka lento yokuthi ngifuna ukwenza izinto lento ngicabanga ukuthi lento ihambelana nokwenzela abantu ukuthi abantu bangafane, ngoba sesakhuluma ngisho okungafanele thina ndlemnyama. So njengoba uyibeka ngale ndlela oyibeka ngayo, ngale sayidi lenu iyawuvula umqondo. Uvula umqondo ukuthi kuzobona abantu. So isimo nje na ongazi ungakhona manje ngoba nje isimo engadlula kusona ngakwenza zonke lezi zinto, ndimbabu wakho na ubungafunga ukuthi mhlambe kushada inkosi or something baphezulu. Buhlungu into ephathana kabuhlungu nje na ongazi ukuthi siyenzelani. Ngibonge ithuba njena ngazi nami ke nomqondo wami uyadideka kulento ngoba ngasala nemibuzo lento yenzeka 2018 kodwa namanje esayisiye ukuthi kunekhala engasakwazi ukuyiphesha manjena ezavuleka ngaleso sikhathi ngiyibhaka mina kulezo zindleko. Sibonga Khabazela, inayo imibuzo usewuphendulile, bengifuna ufisa ukubuza ukuthi iphakethe lalishiya kanjani 2018 2019 2000 namuhla 2024, 5 years yonke, 4.5 years yonke Mkhathini usaseyikweleteni zokwenzela abantu abangenamsebenzi nawe Mkhathini. Uzothi noma uxakekile ingane yaxoshwa esikoleni akunqekudla la ekhaya, angeke baze bakulekelele labo bantu laba. What a painful thing ukuzwa ukuthi uKhabazela useseyikweleteni za 2018
ngomuntu ongasekho asithi abantu abangasekho abanamsebenzi izwi likaNkulunkulu lithi abasanasabelo kusho ukuthi abasana kulekelela ngalutho ngeke akulethele inhlanhla ngeke akulethele imali ngeke akuphe umsebenzi ngeke akuphe ilotho ngeke akuphe lutho nje uhambile ngokwezwi likaNkulunkulu akasanasabelo umncwabe nje ngesizotha kepha ngokwezwi likaNkulunkulu akazokusiza ngalokho. Dumelani bafundisi, Pastor Didi Nkosi noPastor Khoza, thina sikhonze kahle ngiyethemba nasekukhanyeni nikhonze kahle. I know you've touched this question before, but a friend of mine wants to know about speaking of tongues. Please ngicela nimchazele kusho anonymous. Now omunye lapho amen bafundisi bamkhosi nobabukhoza, what a song umzuzu nayo uJesu. Amen bafundisi alingiphuthi leli hora ngiyabonga kusho uncami kaDelisa nang udadewethu ngiyacabanga ukuthi uza khona waseSimerele. Sabona Makhumalo. Sanibona befundisi. Sabona. Ibevuma. Hayi ngilalela iVN kaphela, ngilalela ikhuluma qiniso kuphela. Nabo singeke sakwazi ukubuyela emuva senze njengoba kwakwenziwa ngaleso sikhathi. Kodwa nje ngendlela esekwenziwa ngako manje too much, sekutoo much manje ngoba umuntu useyahamba aze uthenga ingubo nje ethengele ukuthi uyithengele isifo ahamba yokwenza hairstyle ayenzele ukuthi kushoniwe. Sekutoo much, mhlambe ngamele ukuthi kwehliswe kancane. Kwehliswe nginako nje ukuthi kudliwa amasalad emgcwabeni azathi umuntu ene halo umngcwabo ungemnandi bebengaphekile kamnandi konke nje lokho kona nje sekutoo much noma ngoba ngeke safana nakuqala. Ngiyabonga uMakhumalo Maritzburg Sibhe. Hey madoda, hey bekungemnandi emgcwabeni bengekho amasalad. Asikwamukele moyeni sobona. Nkosi nabokhoza siyabingelela kumhla ka4 August 2024 siyabingelela egameni likaJesu. Usale ushiya imali yamasalad uminkosi ikhombola mfethu. Hey Nkosi. No angihlala odabeni baba, angihlala odabeni. Ezinye izinto baba kubalekile ukuthi sizicacise noma zicacise izwi likaNkulunkulu ngoba at the end of the day umuntu okwazi ukusiza impilo yomuntu complete uNkulunkulu kuphela. Ezinye izinto kubalekile usingasabi ukuzisho noma ngathiwa kwesinye isikhathi ubona sengathi zizo simayifike emphakathini noma kubantu sikubukeka sengathi mhlawumbe siyabagxeka siyabasola ngoba nakho thina sesafundisa. No baba into esolithi ngeke sisindiswe ngamanga. Ukuze uthole imfundiso udinga iqiniso ngoba iqiniso lona limkhululayo umuntu. Sibhekeke le ndaba emkhuluma ngayo baba nje ukufa sibheka amabala besingamazwi jambala bese ngiyavala. Incwadi kaMatthew chapter 23 verse 27 uthi maye kinina babhali nabaFarisi bazenzisi ngokuba nifana amaliba yini amathuna aqaliweyo abonakale mahle ngaphandle kanti ngaphakathi agcwele amathamba abafileyo nokungcola konke. Kuyenzeka abantu ngoba sina sinele tendency yokuthi thina inje emnyama yokuthi umuntu sizomenzela yonke into amathuna ngahamba manje Nkosi mahle kanjani ayachebezela amathuna mahle ngendlela akazibone kwaze kwenza emva kwakho ubone ngampela ukuthi kukhishwa imali eshisiwe. Kodwa izwi laNkulunkulu liyacacisa uthi ungathola ukuthi lowo muntu unokungcola njengoba eselele vele umuntu ongcolile uye hide vele. Kodwa thina sesicelebrate senza yonke into hawe samncoma ubone ukuthi izinto ziyenzeka. Bese sithi-ke uMshumayeli chapter 9 verse 5 ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa. Abafileyo abazi lutho futhi abasenawo umvuso ngokuba ukukhunjula kwabo sekukhohlakele. Baba ngeke uliphikise izwi likaNkulunkulu. Obusayo nomuntu ophethe uNkulunkulu kuphela ukwazi ukuphikisa izwi lomuntu owakudala ngoba nakhona ukuthi sikhona siphile emhlabeni siyaphefumula. Lithi izwi lenkosi mayibhala uNkulunkulu ukuthi izwe ladatshulwa ngezwi ukuze kube khona nezwe kwakumele kukhulunyiswe izwi lavela kubani lavela uNkulunkulu. Ake ngivale ngencwadi yeZakhariya bese ngiyavala baba. Incwadi yeZakhariya chapter 11 verse 14 uthi lapho kungekho isiluleko abantu bayawa. Nkosi yami nje angithi manje mazingekho iluleko abantu abangabonisi ukuthi hayi mfana kithi ayilokho kodwa iwaste lena mfowethu ake senze kanje. Lithi iBhayibheli abantu bayawa
kepha lapho kukhona abaluleki abaningi lapho kukhona ukuphumelela uyabona nibaba uNkosi nobaba uKhoza nomlayelo omsakazo sound doctrine ukuthi yonke into emhlabeni isezandleni zethu thina abantu uma ngampela singalalela izwi likaNkulunkulu ukuthi lithini izwi likaNkulunkulu rather than ukuthi silalele thina sodwa njengoba kade esho baba uKhoza sithi sidumisana sodwa thina akesilayela uNkulunkulu ukuthi uthini ngoba umuntu osifaka ezulwini angiyena ubaba uKhoza angiyena ubaba uNkosi angiyena ubaba uMajola kodwa umuntu ongifaka ezulwini uJesu uma ngizokulalela uJesu ngifuna ukulalela bani na ngoba uyena oshaya u5 uJesu uyena ophethe nokho ningathokozi ngalokho ngokuthi omoya banithobela kepha thokozani ngokuthi amagama enu alotshiwe thina ngiyabonga baba amen. Sibonga kakhulu baba umyeni njalo nje kuhlale kuyintokozo nangu uzibusele kaMthetho uthi zibusele Mthetho emgababa ngibingelele kubafundisi bethu kubapostoli bakaJesu khona uxwayiswayo othi ngezikhathi zokugcina abantu bayakuba abazithandayo naleyo mngcwabo nayo injalo ebese uNonjabulo Mwelase kaMazibuko athi sanibonani bafundisi bami ngaze ngangena late ukukhulunywa ngesihloko esibalekile ngibona konke sebekwenzile lobo bukhazikhazi bese behlutha ke umngcwabo kunzima ukumaintaina noma ukumaintaina kwestandard manje kwenziwelani ngempela ebese usabelo kaSibisi athi sanibona bobaba bami nginilalele ngiyanibona futhi bukhoma siyabonga mfethu sawubona wena mfethu uthi nginibuka bukhoma ngithanda nje indlela enisikhanyisela ngayo okushiwo izwi elingaguquki umzwanele umzwakhe kaMadonsela befundisi ngilibonga usuku lwanamhlanje kuyisonto abantu abaningi bafuna ukubukwa nokuvala ihlazo lokuhlupheka bangena kulezi zinkinga zezikweletu ngaloko nje ngibonge kusho umzwakhe kaMadonsela uNolazi Queen Lems uthi sanibonani bafundisi sesikhona silalele siyafunda ibika kusa Noyaba 21 uthi ngicela ukubuza abafundisi bami ukuthi uma ufuna ukusindiswa ngeqiniso wamukele uJesu Kristu ungenze kanjani ngibuzo obaleke kakhulu lo ngike nganenkinga yokuthi bengizitshela ukuthi ngisindisiwe kanti ngamukela imimoya yokuthwala ilabafundisi bamanga abahambe beyothwala baqede bakhulume insindiso bebe sebenzisa amandla obumnyama kuye kwenazinto ebekufanele zikhishwe ibingekho enye indlela ngaphandle kokuya kubabhula kwababhula ngoba yibo abayiqonda kepha mina ngifuna uJesu ngingenze njani umbuzo obaleke kakhulu le yokubhula ngiyazi mfethu bengayibonanga ezwini ngaphandle ukuthi nje bonke lababhulayo uNkulunkulu uthi nje baya cut off ebukhoneni bakhe so iphendula le insindiso ibaleke kakhulu sithembile kangcono ukuthi ngiyabingelela abafundisi sinilalele sino sister Mashudi lapha 217 Bradenhurst Senzo Biela uthi sawubona abafundisi bami ke ngiluthanda lolu hlelo alingiphuthi uma ngise Durban kumanje ngibuka live ku page Facebook page khosa ngikho Durban ngize ngokuvuma ezulwini section khaya la section 4 ezulwini section 4 ekhaya lami kusho yena uSenzo Gabriela nangu umunye umlaleli lapha ethi ngiyabingelela abafundisi bami egameni kaJesu nikhuluma nomama Gumede eDandi ngithi inkosi yami angibonge ngohlelo lenu mina liyangiqinisa kakhulu liyangiqhubezela endleleni yami yokukhola le ndaba enikhuluma ngayo namhlanje ibaleke inamandla ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi iqinise eliphilayo lelo inkosi isisize asikwamukele nawe lapha ku 0861010300 sabona Njalo siphilile mzalwane unjani wena umzalwane ubani kuphi ulizo lapha Thathwe mfowethu hayi bazalwane bami abantu kufanele bayixoshe
sisafuna ukuyicosha mfethu kwase kwenzeka ukuthi lahle la khona la lihambi kahle. Ubusisiwe Prudence Shange says she's tuned in. Mkhathini asithathe nango sisi baphendule bonke. Sawamukele moyeni sawubona. Yeah, sanibona bafundisi bami. Nkosi yami sikhuluma nobani kuphi? Ngicela ukuba u-anonymous. Iba anonymous mfowethu. Yeah, lana ngicela ukubuza ngizohambela eceleni kule topic yanamhlanje. Kulungile mfowethu. Yeah, umbuzo wami bafundisi. Mawucheka kwiBhayibheli noma ngingalazi kahle kahle. Kona la uJesu ezohamba wakhuluma nabafundi bakhe ukuthi kukhona uzoza ezosho ukuthi uhlangane nami ehlathini ningamkhohlwa. Manje uphinde moyicheka futhi khona indawo ukuthi wakhona wafika uthi uhlangane noJesu ehlathini. Angazi kodwa ngizolalela emsakazweni ngizama ukungicacisela. Kulungile mfethu lalela ungalalele ehlathini silalele ezwini likaNkulunkulu Mkhathini angazi indaba yehlathweni uyayazi yini asibalekelela basehlathini baphuma ehlathini Mkhathini. Uma ngiqala ngayo le noma engathi ehlathini usuke ethi makhona nje oqhamukayo ethi ngiyuyena ningabomkholo wayikhuluma ngokubuya kwakhe ukuthi kuyoba i-event eyobonwa umhlaba wonke akekho yotshela omunye ukuthi uJesu sebuyile. So maqhamuka umuntu eshowe ethi uyena uJesu ningamkholwa mayiqhamuke eNanda noma eqhamuka Limpopo ningabokholwa ngoba ukubuya kwendodana kaNkulunkulu kuyofana njengokuphazima kombane esibhakabhakeni ubonwa wona wonke umuntu akekho oyobekela omunye usuke ezama ukubaqwashisa ukuthi bangadukiswa abantu abayishaya saJesu bengasiyena. Asimamukele nawe emoyeni sawubona. Sivalela umsakazo sikwazi ukuthi sizwane nawe sawubona. Sanibona ngiyabingelela. Siyabingelela baba. Sikhuluma nobani kuphi? Mfundisi Sheze Davenokhe. Ushenge. Sheze. Oh babsheze sawubona mfowethu. Baba. Uthini umfundisi namuhla? Ngizwa le ndaba engikhuluma ngayo. Inzima ngibona senzima kakhulu kule ngcwabo ngoba senzeke into enzima la engcwabeni khona nje ngisukuhlungu kakhulu uthola ukuthi umuntu ushoniwe kulo mndeni aze kuwona kunalento enziwa kakhulu ekuthiwa kwenziwa umuntu intade yenza thola kuyokhulunyiswa ibhamu-ke manje ndiyobaleka nginganabazalwane angikwazi nokwenza ngisho ngapha nangapha ibuhlungu nje leyo nto baba wamanje umuntu walayika mhlawumbe uhambe ngathi sihambe dutshulwa ngizovusela abantu abanxeba ngiphindana ngikhulisa zona ley'bhamu kokunye badanse kuthiwa kwenziwa le nto umuntu ade yenza esaphila so kuseyinkinga nje kakhulu baba indaba yemingcwabo safuna abantu balungiswe kakhulu ukuze balunge. Yebo. Mfundisi ungakahambi ezinye eminye yemibuzo le besoyikhuluma nayo babukhoza lini iqhaza lebandla nabefundisi kulesi sikhathi esiphila kusona mayelana nalento mfundisi? Kufanele kusetshenzwe baba bafundiseke abantu ukuthi ukuhamba komuntu njengoba nisho nje ukuthi kuyini kusebenza kanjani kusebenzelana kanjani nokukholwa noNkulunkulu mhlawumbe yilowo msebenzi osele kumaholo ukuthi mhlawumbe bake bafundise abantu. Manje inkinga enkulu esibhekana nayo abalawuleli abantu kunzima ukulawula abantu emngcwabeni kakhulu wena usuke ungesiyo kulowo mndeni uthola ukuthi kodwa umndeni uney'nhlelo zawo nazo mayelana nokuhamba kwalo muntu so kuba nzima nje ngoba gcina sumela kude wena kufika lona ilunga lomndeni lithi hayi sicela ithuba lokuthi kwenze ukuthi manje so awukwazi ukubaphikisa so yimbi nje enkulu le kusamele ukuthi impela sikwazi ukuyelwa ukuze abantu bafundiseke. Sibonge kakhulu mfundisi, sibonge kakhulu. Sithathe nangu
naye asimamukele emoyeni. Sawubona siyakwamukela. Ngibingelele kuVuma FM shonele ilanga namhlanje nantambama. Ngithi ngibingelele nje umfundisi. Ngicela kubukhoza before aphume akangifundele leli verse lapha kuGalatia 6 verse 4 and 5. Ebese umntwana omkhuleke kuma umuntu omdala manje izinto zami ziminde zemnyama. Kunzima nje lonyaka lo ngibambise nzima ngiphuphana kabi. Alright, nasi sicele specific babukhoza lapha encwadini yaseGalatia chapter 6. Mkhathini kuningi osekukhulumekile ngabalaleli. Ngiyathanda ukuthi simanikeze ithuba ngobe kwake. Angikuthathe nawe sawubona sengikufaka ngewindi sawubona. Yebo, sawubona. Sawubona Nkosi yami, ngicela ukhulumele phezudlwana nje bonke abalaleli bayathanda ukuyizwa lento ozophawula ngayo. Yebo baba, khuluma no Adendalanto. Ngobo. Yeah. Mapholobo. Ne baba ungithi mina lokho komngcwabo umuntu uqala wayevuka engayanga lapha uyofika manje abantu sebethatha bayofika lapha ngine-spirit baba ngoba khona umuntu engimazi owakwa ekuthiwa Silalele mfethu. yes ngilalele. Thina sikhuluma ngabafila hayi laba abangafila abasaphila. Ngokwezwi likaNkulunkulu akekho ofaya aphinda avuke unless evuse uJesu ngokwezwi likaNkulunkulu. Kepha-ke ngeke ngiphike lo othi wavuka ngeke ngimphikise, kodwa singakhuluma ngaloko okushiwo yizwi. Izwi nje lithi to be absent ngokomzimba uba sebukhoneni bikaNkulunkulu. Mhlambe lo befentile noma benjani asazi. Odokotela bakwazi ukucertify umuntu ukuthi ngempela uhambile. Mesevukile ayi inhlanhla le ngandele bani engekho nasezwini asiyibone ezwini. Kepha ngeke ngiphike phela bengekho mevuka. Siyabonga Nkosi yami. Siyabonga. Mkhathini. Ngicela ukuphendula lokho ewabuza ukuthi insindiso yangempela itholakala kanjani. KwabaseRoma chapter 10 verse 13 uthi ngokuba bonke abakhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Bese kukhuluma ukuthi abantu before bakhuleke kumele bakholwe kuverse 14. Before bezokholwa kumele bezwe. Before bezozwa kufanele kube noshumayelayo. Ngakho indlela insindiso uNkulunkulu uthuma abantu abashumayela ivangeli ukuthi thina sonke sizoni sifanelwe ukubhujiswa esihogweni, kodwa uNkulunkulu uyasithanda wanikela ngoJesu ukuthi afe khona ezohlawulela izono zethu. Bese-ke ngokukholwa uyena ziyaxolelwa umuntu angabe esalahlwa kodwa abe nokuphila okuphakade. Umuntu uyayikholwa leyo nto bese eyasondela ngempela kuNkulunkulu akhuleke egameni lenkosi ukuthi nami ngenkosi ngixolele ezami izono ngoba uJesu ayifela. Ma umuntu ekukholwa ngempela lokho enhlizweni yakhe uyasindiswa, ziyaxolelwa izono zakhe, uNkulunkulu uthembekile. Bese-ke okulandela lapho kuba ukufunda ukugcina zonke izinto inkosi esiyale ngazo ezwini, okufunda ukwenza kahle uye kukona ngoba ukukholwa kwangempela okusuke kulibambe ngempela ivangeli kuyayishintsha nempilo yomuntu, kumenze ahlukane nezono, afunde ukuphilela uNkulunkulu. Usuke usindisiwe mawunjalo ukholwa ivangeli futhi ubona nezithelo zokulunga empilweni yakho. Ngakho ungabe nandaba ukuthi kuthiwa wawamkele muphi umoya noma kunjani, ovela ukholwe ivangeli ubambele Kristu ulalela izwi lakho lenze uyobusindisiwe. Kulaba abasesemseni kaNkulunkulu ukuthi bona abanqakiswanga ivangeli lokuthwala. Ivangeli leli silibona ezwini kaNkulunkulu babukhoza aqeda kulikhuluma alinabhodlela lamanzi
alinabhodlela lamafutha, alinasitapu-tapu, alinazandla zikamfundisi okufanele ukubeka izandla ekuthandazele ekukhulekele. uNkulunkulu uthi wena uzivumela ngomlomo wakho lokho okukhola enhlizweni yakho, awudinge mfundisi mekhona. Amen, haleluya. Kodwa akekho umuntu ongakucelela intethelelo, so akungabi namuntu okunikeza ngisho noma bathi amanzi akhulekelwe. Awudinge lutho, akunalutho. Yila sambe sithola khona imimoya njengale beyikhuluma. uNkulunkulu ufuna wena nje phaqa nomlomo wakho, akadinge isandla somuntu hamba ubeka abantu abayibiza ngabafundisi izandla. Ngisho baba uNkosi nababa uKhozi impela mawuthi yasindisa abantu bakubeka izandla kwazi ukuthi sebedlala ngawe. Ayikho lento, uNkulunkulu kuphela ozenzela lento. Mina nomkhathini sithi luchaba lexesha. Siyabonga kakhulu igalelo lenu nako konke novo lwenu nokubamba iqhaza kulolu hlelo lethu olumnandi kakhulu esilithandayo. Asinishiyi nodwa, sinishiyana nawo amazwi. Sithi hayi bonjalo. Khumbula, funda ukuzifundela iBhayibheli. Ngokwenze njalo awusona students kaNkosi noma sikaKhoza noma ndoda thizeni, ngisho noma ngabe unkosikazi thizeni, kepha students kaMoya Ngcwele ongezokudukisa ngelinye ilanga eshaya phambili ngelinye ilanga eshaya emuva, kepha uhlale eseqinisweni njalo. uNkulunkulu akakubusise. Sibonane nawe ngesonto elizayo.